sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Oh, apha egeli ke loyo. Phela komuntu nje onokha avula isicabha angene la kule ndawo. Mama Sibisi. Okay. Uphi? Ubaba. Ulonto nje uPetros. WePetros. Angizwa. Uphi? Isibindi esingakusathapi. Sani? Sokuzomemeza indoda yami ngegama layo. Hayi kahle wena Lesikole nokwenza. Cha, lena nje yaphuthuma ngifuna ukukhuluma naye manje. Ufuna ukukhuluma? Yini? Usuncamile nasebusweni ufuna ukukhuluma naye. Ngiyamfuna. Mfayisi Ufunani nje kena? lento. Cha, kumele siyilungise lento Masibisi. Asikwazi phela ukusebenza kanje. Asikwazi. Nisebenzaphi? Nisebenzani? WePet. Hey. Yini? Uyahlangene wena? Cha, ngiyamfuna. Ukhona umfazi lokavela ngene emzini womuntu nje emzini wendoda afika amemeze ngale ndlela ememeza ngayo. Kanjani Umemeze lo? indoda yakho nokwenza. Hawu, indodana ulonto nje asikhule naye nje ngiyamazi mina. Uyabona wena? Yini? Ikhona lento yensilana nje engaphumanga kuwena iyemfebo. Unabo ubufebani. Ukhona umfazi ovela memeza indoda yomuntu kanje? Cha, phela fanele silungise lento. Nilungisani? Ngesilokhu sithola ukuthi usewumnumzane ekhaya, uNdlovu, uphinje esikoleni. Wephile. Hey wena. Akho phila. Ukephi? Uhambile emsebenzini. Mfoneleke. Mfake la iphone njengamanje. Ngifuna ukukhuluma naye. Wenzekeni makatha? Silungise, mfonele nje umfake la uspeaker. Wenzekeni? Mfana yami indoda ayilidlise sijike ngeke ngivele ngifonele indoda ngithi nangu matha ufuna ukukhuluma ngathi umngani wakhe noma uma wengane yakhe. Oh, akasangazini. Ukuthi songaze umfonele sesendleleni. Oh. Ayeke ukudriver nje ngoba nafana akhulume nawe. Aya ukwahle Kodwa unamba bani? Ngahlanganiswa yimini oqala nje. Wasihlanganisa ke phuma ke manje malapha eceleni. Ngicela ufonele uPhi bakithi. Anginalonto nje abe Ufuna ngamfonela. ukuthini ke? Ubona ihamba kahle nje wena? Ubona ihamba kahle? Ukhuluma ngani? Usukuzenzisa mina lo Masibisi ngiyazi na ukuthi uhlambalazekile, akwazi nokukhuluma ngizokhuluma ke mina ngizokukhulumela. Mfonele. Ngihle njalo zoyini mina? Ubona iphasi kanje lonke lonakele. Impela sonto yonakele sisi kwaba muncu. Kephi? Enkonzweni ngijivazekile nje. Ukwephi inkonzo wena ngoba ngathi ngikhuluma ke besise inkonzweni engafani. Cha. Ayekho inkonzo beyimuncu, mina nami inkonzo beyimnandi. Cha, bese enkonzweni yodwa ngisho yona le besikuyona sonke. Usho ukutheni phofu ukuthi beyimuncu? Hawu, awubonanga? Yazi ngize ngasho ngathi ngayisola phakathi ngathi vuleka mhlaba ngingene ngigqibeke. Ngoba ngangcothwa ngivele lolu hambo lakho kuluvele laphumelele. Ngilayelekile nje ukuthi uhambo lakho kulungabile into bekufanele ube yona. Yeah. Ngoba nje ngokomthetho bekufanele ngaba ngikho lapha na mina. Ngoba ngikwazi Ngoba bekhona uNdlovu. Cha, yini lento beyenza ubekhalelani? Ubekhalelani? Hawu, njobe bihlika nje bawutamatisi lapha nebihlika phambi kwabantu bihlika kubukizo lonke. Uyena yedwa umonelo bekhala. Cha, emadodeni. Iyona yodwa indoda eyibonele beyikhala le yakandlovu. Hayi ngale ndlela kodwa azavuze. Ubugadena nayo. Uyayibona into engishoyo kwena eFeb. Ubheka uNdlovu amadoda amaningi athandazayo. Ubhekane noNdlovu ukuthi uthandaza azenze njani? Azaguqa phansi ngamadolo. Uyena yedwa umonelo bethandaza wazi wakhe. Mfonele. Hayi ngale ndlela sisayikho indoda enje. Ayikho indoda enza le nto. Lalela ke sikutshwele ke sisi. Lalela ke sikuxoxele. Uyabona ke amadoda akholwayo. Nazi ukuthi mangabe ukukhuluma noNkulunkulu abantu uyabakhohlwa enza njengoNdlovu. Uzwile ukuthi wathi athandaza amadoda. Hey, athandaza amadoda kaNkulunkulu kwathuleke endini kwabopha kwathi weza ukuthi yabona manje wehlile umnikazi wenkonzo uphakathi kwethu. Bebephoxekile abantu bathole ngoba baphoxekile. Wena phela uphoxekile ngoba uyakho. Bajivazekile nje ukuthi indoda enjani kodwa Masibisi yazi ngiyisola mina. Uphoxeke wena ngoba wena uyagula. Cha, kodwa nje masibuya kahle ingqondo nami ngiyayisola. Nami nje ngaba nesandla kulento ngoba kwafike ngimkhuze wasekuqaleni kade phela iqala lento Masibisi. Ngabona ukuthi acule lento ukuthi yakhe aqala icule enkonzweni avela asuke nje ngonakele ukuthi kusewuyena oseqala icule athi yo uyena yedwa indoda kwanomfundisi uyaqala amaculo uyo oh manje ufuna kunecule lodwa elibhaliwe ukuthi ke leli culo amadoda cha nje kodwa uyo phela into eculo ngomora lapha esikoleni uyayibona lento engisho usengavela asuke uqethe vele lentshebe yo amadoda ayaphuza ngapha ayaphuza amadoda aphuza uBA epotini enza uyalandelana noba bathake manje bawuphuza ngoba usengamana aphuza uBA uyagula akaphuze nje uBA kunokuthi awuculo yo lapha ngoba uyabona nonyaka silala sikhona nje ngenxa yo uyakwazi lokho nikephi sihlazekile iyangithinta phela nami uhlazekile wena wedwa hayi sihlazekile ungaphoxeki nami ngiyasifaka vele awuphoxekanga wedwa yabona nje futhi kwabafazi basenkonzweni angazi nokuthi ngizobabukela ubani ngiyasaba nophumela mina sethi noma ngithi ngibona ukuthi ngizobona umuntu wasenkonzweni ngibuyele endlini njengoba kade ngihamba la nje bengihambe ngigoba kanje ngisithela ngezidinti
ngisithele ngesiqungu sesihlahla Imali. ngithi ngoba Ubone- usihlazile. Ubona isikhathi kumena mama umkhokheli lapha eceleni. Ubekhuza Ima eyami indaba usihamba phambili njengomcama sekuseni. Ubencoma uyangizwa yini? encomana. Uthi masibisi kwakona nje indoda yakhe ithandaza kanje ngithi mina othi hayi wazwa nendoda. Awu uthi yabona sinomfundisi wakusasa phela lapha. Ubebhuqa. Ubengibhuqa. Ubebhuqa indaba yakhe indoda engathandazi kanje ya. Ayithandazi. Kanti kune competition ini Cha, kunomncintiswano ayikho indoda ongenelwayo. ethandaza kanje amasibisi. Oh eyamgeda. Kwakumele uyibambe lapha kuyoyo. Ulungisele Ulungisele kayoyo ukhuphuke naye. Umqala umhlalise phansi nje. Umthethe Yeah. baba uyangihlaza. Oh. Ehlisa kancane. Aye, Ngoba kuyo- mase kuze kwafika mina kuzoba muncu sisi. Ungangilindi ngize ngifike. Wesise ngathi ungaya kuyena. Eh. Ye uyobuya uhamba kancane. Ya, kodwa sengisho Uyokuphoxa uyobuya unesishwapha. Yeah. Yangizwa? Kanti nami phela ngibe ngamncengi. Uyokuphoxa uyobuya unesishwapha. Ngibe ngamncengi nami ngobe ngimshuphisele. Wena uyanalo aphethe lo yawaqala nanazana nani sabancane. Indoda yomuzwa wawo lavo vele nje ukhulume engathi ukhuluma nobaba kathi lo vele umdilike engathi wehle emangweni. Kodwa sengisho lokho ke sisi uthi ngicela niyikhulume le yanto leyana. Niyikhulume ngoba uyakujivaza. Uzosuka uqhamuka ukhefuzela nje usuma uzokhuluma leyo nto. Ngizokhuluma nawe phela ngeke uzokhuza bani ngoba wonke umuntu unamahlonzi. Nesiqiniseko sokuthi nawe uyababona abantu bancincisha amehlo nje bonke abafazi bancincisha amehlo. Ingenxa le yanto. Ongcono mama umtshela ukuthi yazi uthini. Lamakatha. Cha umtshela ukuthi ngithe imali imhluliso ndakaliyeke. Izwa nje zonke into ozikhulumayo. Ngeke phela ukhona umzalwane onjalo. Yasijivaza. Othena wathi umuntu uthi akaliyeke isonto. Liyamhlula phela limhlulile. Bese Uyathandaza. ngikhalisa kanje. Hayi ngeke. Kungcono lapho otshwaleni nje ngeke ukuthola amadoda ekhala. Avuzazi into zotshwala. Otshwaleni ungaqhubeki notshwala wena. Otshwaleni bayiculela nje Sengisho bayiculela. ukuthi indaba ungaqhubeki nalo wena utshwala ngoba avula uthanda utshwala. Uzumema sebephakathi enkonzweni ufuna ubakhiphela ngaphandle kufanele uphuza nabo. Cha manje ulingihluli phela mina isonto lo ngimkhepha ngoba ngithi liyamhlula. Ngisho ngoba uzazi izinto zasebutshwaleni ukuthi kwenze kanje etshwaleni. Kwenze uloko yonke into yakho nje kancane kancane ngoba otshwaleni kwenza ulazela kangaka ijiki. Cha angikho la phela ngiyababona amadoda ngihlezi ngibona nje Hlala nawo. ngiyababona nje mangeke ngempela ngiyababona abantu abaphuza ukuthi benze njani akekho nje ukukhala ufice ezweni wagada amadoda lapha aphuzayo. Makatha Hayi ukhulekele sisilo moya ukhona umoya ohlahlala uvele. Wani? Lo imfebe. imfebe ihlangana lapha nalento imina nebe ngikhala Angithi yabona nje inkulumo yakho lokho iqala ikhuluma ngamadoda. ne phela ngumfazi ngizothina ungakhuluma Ngisho kona ukuthi ikhulekele lento sisi uThixo akusize yehle ziningi izinto vele esikholwa sinazo siyazithandazela uNkulunkulu ngendlela ehamba ezinciphisa khulekela le mfebe uye kugada amadoda abanye abafazi ugade lesasihluthungu sakho uyangizwa yini anginayo mfebe kodwa ke hamba uye kwakho kodwa sengisho lokho ukuthi akayike hamba uye kwakho ukhulekela imfebe iphume ku musaphela lokuphinda lento emfebe nawe manje nami phela hamba uye kwakho khulekela imfebe cha phela mina bengingasho kangani ukhulekele lo moya wemfebo la kuwena kodwa nje naye hamba vala isixapha sami zongibhedela la wena uvela ungiphoxe ngikhuluma kahle hayi ukhuluma kathi udelela uphethe umngani wakhe yini nonsense umuntu azokukhipha uyazi ukuthi eyazi bakwethu qinise uma kuthiwa izilingo zeqwa endleleni uyabona wena ikhona lento lentsilana engaphumanga kahle kwena emfebo ikhona sorry